Yengithi please ngicela nizwe iside lami, ngiyazi ube selishile lakhe, please ningawathatha ama-side lana. Ngiyazi izwi lendoda lizwakali, please cela nizwe iside lami, ngiyazi ube selishile lakhe, please ningawathatha ama-side lana. Ngiyazi izwi lendoda lizwakali. Sawubona wenkosi enkantolo, ngiyanibingelele egameni lomthetho noma ungenafefe. Kasikhulumeni le ndaba lento isuka kude kayiqali namhlanje. Njengoba ezobika manje yimi nowabika kuqala, nathi kangiphindele ekhaya ngihambe ngiyokhuluma naye. Umvuzo wenu lona weyisa ngamabomu bese mangela gasidlodlo. Sacela singayijiki le ndaba kahle kahle lana mfowethu, mina ohlukunyezwayo ngineyibazi. Ngephutha nje lilodwa ngeqiwe ukudinwa ngambeka isandla seniyangibopha. Khona nalapha ngimile phambi komthetho, kodwa uma kwenzeka nolami udaba nulubheke, ngoba ngiyofela emanyaleni. Umthetho ugadla nganxanye siyayiboshelwa into engekho. Ngithi please ngicela nizwe iside lami, ngiyazi ube selishile lakhe, please ningawathatha ama-side lana. Ngiyazi izwi lendoda alizwakali, please cela nizwe iside lami, ngiyazi ube selishile lakhe, please ningawathatha ama-side lana. Ngiyazi izwi lendoda alizwakali. Yazi le ndaba njengoba inje khona lapha ivela khona, isinongwe kakhulu manje khona lapha iqala khona. Owesilisa ngikholakala shuthi mina ngifela lokho, ngoba phela uyena nomndeni wakhe laba abasusa umshopi. Ingane engayikhokhela uyena-ke ngazilobolela, kodwa endlini manje sengishaya umthetho ongalalelwa. Beside lokho nomunye wesilisa ingane uyangondlela, angabe ngibuza kumndeni wakhe bonke bayangisongela. Yazi ngemuva nje abese maningi-ke lama-vacations, ngithule ngibuka phambi kwami kwenziwa ama-preparations nama-prepass before the actual party lana iministry. Ngibambe ithombe zasemahhotela engashuthwa ngomninizo. Lo mthetho kanti ucheme kanje, mina ngisenkingeni ngifaka kasigonyela. Sacela nibheke nganeno yelami isatini libheke. Ngithi please ngicela nizwe iside lami, ngiyazi ube selishile lakhe, please ningawathatha ama-side lana. Ngiyazi izwi lendoda alizwakali, please cela nizwe iside lami, ngiyazi ube selishile lakhe, please ningawathatha ama-side lana. Ngiyazi izwi lendoda alizwakali.